Africa my continent se Africa ku South Africa siKwaZulu le district iHerigwala umasipala iNDZ esiseDonnybrook angazi ukuthi wathi bani 13 council umemela nje kunomemela ke kakhulu ogambu la uzothola ukuthi nenduna kuzoba kuvele ube umemela noma ube usokhela nenkosi kanjalo nje usokhela nomemela ibona bakhona kodwa ke si la ekhaya kwamemela futhi la ekhaya utathu usesemncane uthi asize la awusithathe tathu ubani amagama akho ngomemela zakithi memela zakithi yebo ngiyangobuza ukuthi uneminyaka emingaki ungasabi ingane yakho oqala le yebo awutshela abantu base-Afrika kwenzekani ngengane umntwana lo ngamthola ngambelethe kanje kodwa lezi zinto zesikabusweni lokho kwakusakuncane ku green kwaya ke kwakhula ngesikhathi ekhulu lokho kule ekhanda kwakuwuthu kanje usukuyanda ngosithina kubosifokla uqala phansi nasemzimbeni khona khona nasemzimbeni konke miyeke ngamaphenqeni kusasumiyeke sengicabanga ukuthi umuntu uyabona wonke okay ufunda ba ufunda grade 2 ma ufika esibhedlela bathini oclinic bathini ngahamba ngobelethela eXhopo eXhopo bangidlulisela eGrace bathi home and Jom igazi inhliziyo iphampa igazi ngama ultrasound wrong okay bathi kufuneka kwenzekeni babe wasithathe isinqumo sokuthi kumele kwenzakaleni because bathi angithola amaphilisi bewathatha kodwa bengamsizi ngalutho athi amaphilisi azomunca igazi leli la but beyadinga ukuthi lutho amaphilisi ufunda ba ufunda grade 2 okay grade 2 thini igama lesifo ihome and Jom okay Africa my continent Africa my home nansi ingane yenu le seshila igama lesifo dadewethu abafundile nabafundile abakulomkhakha bazositshela ukuthi ilona ngempela leligama bese bephinde besitshela futhi ukuthi indlela esingenza ngcono lesimo yipi ingane nalesimo into le efuna ukusikwa into le efuna isejari into efuna ini sizozwa ngani kuma comments nisichazele lengane nje akufanele ukuthi ngokubuka nje ibe nje yabo manje bathi akubhlungu sesifisa nje nisilekelele kakhulu ukusuka nje step 1 ukuthi senza njani sizozwa ngani kuze kuyofika ekugcineni step 1 kuzoba ukuthi mhlambe uzothiwa omunye igama lesifo ilisi ihomojom ayishoyo number 1 lo number 2 bese ethi omunye ayi isibhedlela esingakwazi ukusisiza la isibhedlela esithize noma udokotela ongakwazi usiza la udokotela othize omunye bese ethi leyo ifuna imali engaka yabona omunye bese ethi hayi mina nganenzela mahala sifuna nje leyo nkulumo le ukuthi kufuna malini nizositshela bese siya kulo dokotela lo afika sitshela ukuthi ke lento lena ngenze ngamalanga sesizobuya futhi sibambe iphakethe ke sicela manje ama funds ukuthi kulekeleleke lengane yilokho esize ngakho la eDonnybrook kuntambama nje ngalesikhathi kungolesithathu izikole ezivulwa owethu back to school yilo okuzobheka indaba lengane ukuthi mayibuyele esikoleni ayibuyele sesimene esingcono kunalesi ekade kuyisona simlekelele ke ma-Afrika siyalazi udaba lwenu anishaya eceleni anilala endleleni anilala ipassage ngiyanethemba kuzokwenzeka futhi ukuthi ingane ithole usizo ibe ngcono kunalokho I thank you kodwa ke ngingakawuvali thank you ngizoya kulensizwa ewumakhelwane okuyiyona esibizile ngizoya kuyona iwumakhelwane nje not eduzane kodwa yahlangana nengane yasithi ayingeke anayi iyafuna okuyiyona yona engibizile angibizwanga uma wengane angibizwanga ugogo wengane bizensizwa nje umakhelwane ethi yona naye yabona isimo sinje yathi ngeke izithula ake ngijampele kuyona ozake lokhuza nangu lokhuza tshela abantu base-Afrika ubani lo igama uzakhele isibongo waHadebe
ngakhe khona nami la ku 13 ngasesikoleni eMdingi abaningi bayangazi khona le ndaweni wasuthi wakhile noma kukini ekhaya ekhaya ya ifana ise ekhaya ekhaya lika baba ekhaya lika baba uyanqana ukuthi kusekhaya kusekhaya lika baba ya ubheka nje vele south ne north thina ngale sithi kusekhaya azisho ukuthi ekhaya manje uthi ekhaya ngasukuthi ekhaya right yeah mntaka baba ngalena kwamancoko wenza umsebenzi omkhulu kwenzakalani kuwena nihlangana phi noma wengane noma nengane futhi ngumuntu oyasebenzise lo mgaqo lo laba abantwana laba bayadlalela emgaqweni ilanga ngimbona ngithinte lento bebhlungu kumina ngithi ngizafuna ngizama ukuthi ngithola abazali bakhe ngeke ngibuze ukuthi okuyiwona kuphi step esesithathiwe ngihlangane naye kusho ube umusise ngimaziyo vele ngimbuza ukuthi senike nathi abathi hayi sesizame kakhulu nesibhedlela nani akasizakala ngithi mina bengicela nami ukuthi ke ngingenelele ngendlela engingangenelela ngayo kuhlambe sikwazi sithole usizo ngoba egcineni kosuku akumele umntwana akhule nje ngoba kukhona izinto ezama incredible kukhona into ezama incredible ezikwazi ukuthi silapheke kodwa ngithe mangena phaso internet ngigoogle ngabona no into enje ayikazi bungunaphakade yalapheka so ngaqala ke manje ukuthi ake ngifuna imiguduko kuyiyona ke manje ezokwazi ukuthi ilekelele ekutheni igcina umntwana akwazi ukuthi abuyele afane nezinye ingane ngoba umeza khule nje uzoluza iconfidence entweni eziningi nanokuthi ngeke ngambona nje gijima edlala ngambona hayi lo mntwana uactive une boldness uactive kodwa manje umhlaba ngiyawazi ukuthi time ekhula ama critics azolike manje eqhamuka azagcine sezibona yena uzafana nezinye ingane kanti ayifunakala lento leyo number moya people okay inamba ya baba kunosisi wala intekane uyi-journalist uyi-journalist kulama newspaper ongazi uNatal Witness lapha ngeke ngafonela yena ngambekela udaba ngamcela ukuthi ngeke kulesimo esinje ngisengicela ukuthi kungixhumanise nobaba lo uma unayo inamba ngoba inumbers abantu abaningi abasesikhundleni esiphezulu unazo yena kuye wangisendela inamba yakhe ngazama ukuthi ngeze voice note ngacela umntwana ukuthi angisendele ama page ngithi ngikusendelele ama page ukuthi naku kanje ake ngushiye ngilibeke kuwena ke manje nongalo udaba ukuthi akusilekelele ukusiza ngoba manje ngeke uze kube nje ngempela ngoba phela umntwana wami umntwana wakhe into yodwa umntwana wethu sonke siyisizwe ingane ngiyibona emgaqweni ingane yami kanjalo nezingane zami izingane zenu kahle nje sikhulisa izingane sonke la South Africa njengoba nami ngeke ngathi ake ngizami ke ngigalele ngizophuka khona kube sephukile angikwenye kodwa ke ngiyanithemba ama South Africa ngiyanithemba ngiyanazi amanga ligalelo wenu sesiwabonile makhulu kakhulu ngiyanithemba ukuthi angeke nihluleke emhlabeni ayikho into yami ukuthi ihlule umuntu uNkulunkulu yonke into ayimisa emhlabeni wathi umuntu ngimbeka ngaphezulu zonke izinto ngiyabonga kakhulu kwenye awuphinde utshela umuntu ungaba nesibongo kwaHadebe uma wakho uMazuma usekhona mama yebo ukhona baba ukhona futhi naye ekhaya ithini structure khona bani wena ungongakanani futhi wena ungongakanani mina enganeni ebantwaneni bakababa mina ngowesibili kumfowethu umdala bese ngilanye udadewethu abathathu mina ngowesibili kubona wenzani ekhaya okay asihambise esikoleni ufunde kwenzekalani wagcina kwaba okay ukufunda ngiyafunda ngaba ne matric pass matric yami la then emva kwaloko ngahamba ngosebenza emayini mines zake Klerksdorp then ngabuya ngeza la ngikwathi masidilizo ngestrike za 2012 leza ze-AMCO ngabuya ngeza ngazofuna umsebenzi ngale emakhaya manje kuyiwona nje ukubamba ngiyeke mana ke kade ufunda lapho matric wafunda phi ngawufunda kunesinye high school nje khona la ngasekhaya ethuke eMdingi i-multiracial I know i-public school nje like all other ama public school ulwazi lwakho lujulile uthatha phi ulwazi shuthi ngumuntu ngathini iziningi indawo sengizihambile nokubona nokuhlanganisa ngoba iziningi ngathini angiyena umuntu osaba ulalisa umqondo kakhulu okay ngiyawathanda ukuthi umqondo ngiwuqaqe
mangibona isimo ngiyakwazi ukuthi umqondo ngoqaqa ngibona ukuthi yini efuna yenzeke la yini engakwazi ukusiza yini engeke izikwazi ukusiza ngoba ke ake ngichaze nje istory esincane uma wakwashawa isifo senyawo 2007 sathi masithi 2018 sihambe silonda sibuye sesingasazi senze njani ngangena phansi internet kwi-Facebook ngoba Facebook ingayidelete mangifika khona ngasesha ipage elapha izilonda ngathola ipage elithiwa iWound Care International ngathola udoctor welapha izilonda weke ePhilippines khona ilizwe lingapha ngilamazwe eSeast ePhilippines ngamshutha uma ngamsendela ngamchaza ukuthi lesilonda senza kanje sesihlulekile ngoba ngathi unelwazi olungcono lezilonda wangithumela wangirefer komunye udoctor ose-India ngamtshela ngikho e-India ngise-Africa eSouth Africa wathi umuke e-Africa eSouth Africa wanginikeza inamba yadoctor lo doctor lakhe ukweThekwini eNkosi Albert Luthuli manje ngimfonela uyi-Italian uyiNkosi Albert Luthuli ngathi ngibuza i-consultation fee ngale kwe-medication wathi hayi everything is for free ngisebenzela ugovernment ukuthi ke kulethwa umuntu osesibhedlela ngasuka nomala ngamthatha ngana lapha kulowa doctor ngifuna incwadi ngamtshela ukuthi umuntu engize naye sine appointment uthe ngifikile ngempela ngafika kuyena since from that day lo doctor wazi ukuthi siqede leso silonda lezo kade ngibonile inkonzo wena ngomdene ngafonela nakavuka ahlale ngabachazela ngaso bangitshena ama product efuna ngiwasebenzisa wavuka ahlale saphela namhlanje uma uyahamba wayengasahambi sesefukulo kodwa namhlanje uyahamba khona into yakho ongayenzile kodwa izoyiphelele mana welokhu manje usebenza phi njengamanje okwamanje bamfini ngisahleli ngolokhu ngempela ngiyikona nje bokuqala onyaka nje safuna umuntu akaphinda athi ukulahleka oqalaza angifuna ukubuza iskill sakho ngifuna utshela abantu umuntu mayefuna ukuqasha ubanike inamba yakho manje inamba yami nje ngitholakala kuyona yocinga 0715343205 Facebook ngikhona uzakhele Radebe kwi profile pic kunesithombe lapha esithena Ucabanga ukhohlwa into engekho manje iyeke sathi iyeka le ngoba izinto zangampela uyazazi lithi glory days are coming balwa kanjalo glory days are coming glory days are coming mana ke lento zisabuya lento yokholwa le ithini nikhuliswe ngayo inkolo ekhaya no ngishuthi ngathi into okholwa around 2008 ka joina enkolweni abasindisiwe ngise Klerksdorp khona umfundisi angisonda yena nje omlungu around 28 kuya ku 2015 ngoba ukubuya kahle kahle nje eKlerksdorp ngaso 2015 so ile ngafika nga-understanda khona indlela zikaNkulunkulu nokuthi uphilwa kanjani emhlabeni ngoku kaNkulunkulu hayi le system le esiphilayo kune system uNkulunkulu asimisela siphile ngayo emhlabeni so nayo ke iclue yalento leyo ukuthi no into enje kumele sibe nawo ubuntu into enje kumele sibe nawo ukusizana into enje kumele sibe nawo ukuthi siveze usabantu emhlabeni is not that uthi ufuna uzube nemali uzokwazi ukusiza nawe kunamanje anginayo imali but kodwa uyakwazi jam ikwazi ukuthi ithathe babizi ngomusa nje kaNkulunkulu izokubeka la kuze kwenzeka namhlanje izongenela eSouth Africa yonke izongenela izizwe zonke manje kule nkinga lesibhekene nayo ngale imali anginayo awunayo imali hayi ukuthi wafunda wagogo anginayo qualification amakhulu no nje ngikanje kodwa ke ngiyazama nami ukuthi le ngakwazi ukuthi knowledge yami ihambe ifinyelele khona ngiyayisebenzisa uNkulunkulu esimthembayo nesimthandazayo umkhulu ngaphezulu kwazo zonke izinto okuyena wasinikeze authority and power phezulu kwalomhlaba sekhulumile ama-Africans mina ngeke ngisasho lutho akusizakale lengane kuzogcizeleleka futhi mase ningenelela kule ngane ukuthi udaba lwayo mase lokuthina sekufanele ukuthi ke mina ngalibeka kunina nina ningabokugcina yenzani kufanele ayibambe ikhona njengoba belishilo back to school wethu umi kanje sobheka indaba yengane ngeke bese ngeke sihambe singezwanga ugogo wengane singezwanga futhi ukuthi sinjani isimo uma isesikoleni noma idlala nezinye izingane gogo wengane awusithathe ngibingelele nje usuku namhlanje ku back to school usuku lokuqala ingane ezibele esikoleni siyabonga kakhulu kuba umsweli yes
ingane iyahlukumezeka, ekuhlukumezekeni kwayo kuhlukumeza uma wayo, kuhlukumezeke nathi nje siyifamily ngoba uyahamba esikoleni ngelinye ilanga ngakusasa angafuni ke esikoleni nathi ingane ziyamhleka. Ongangokuba ke kuze kwangenelela ama-social worker ke zafike zakhuzwa ke ingane. Sibonga kakhulu nje Nkosi yami, siyacela nisisize ngoba usehambile impela zeni izibhedlela akasilithola usizo, sahamba nakubantu esiZulu, uyachatha uyaphuza kodwa asubona umehluko. Besicela nje Nkosi yami ningenelele kakhulu, iyahlukumeza ke leya ngane and manje sonke iyasihlukumeza. Siyifamily nje siyahlukumezeka, ukahamba ayodlala biyesopha akhale kuma wakhe ke iyamhlukumeza uma wakhe kakhulu. Manje makuhlukumeze kuma wakhe ihlukumezeka nami. Ngizame ke ngizame ngimbathise ngibone ukuthi kuma wakhe kubhlungu, ibhlungu ibandla indaba lengane kakhulu. Siyacela Nkosi Kodwa imhlukumeza kanjani ingane esikoleni? bayamhleka. Abanye bambambeke njengoba nizibona nje badonse naloku kulanga emuva. Okuze kwafika uMessi ke ezoza ukuthi kahle kahle into ithini, sesihambe safika phi sachaza ke kwanencwadi zasesibhedlela zikhona. Albert lo mntwana uphume Albert kodwa akalitholanga usizo. Besicela kongakwazi ukusisiza Nkosi yami, angenelele, ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Sesolandela kuma comment enu nisi direct ukuthi usizo singathola kuphi, bese lolo sizo ke sesizothatha silibuyise la ekhaya, bese ke siyaqala ke process ukuthi ingane isizakale. I thank you.